Angithi kasi khaya lami sho khaya lami Uyazi kasi khaya lami pho khaya lami Angithi kasi khaya lami sho khaya lami Uyazi kasi khaya lami Nangifakaza ngekasi lami strati isiphithizela Kodwa igidza khombo sintshiza seziyamshushuzela Khuzijambo ngeslogeni zayifela Teketisa istrati ngetali zidala unganqubuzana Thakazela ikasi mahansi yangani khaya lami Siphephetha amanxeba estrati lezi ngokupina amatrans Fike makhawasho chicken dust isherish inkaza Skita iphethe ingudu ithanda ukulala sekhanya Fleki alarm clock iwigebe uzivuka ziyophanda Topile uzi ngesupha kotela iphinde ibheme ebusuku Skuva iphuthe ebusuku So, bhuti kuhamba kanjani? Gate langaphandle. Ngizokuvulela igate ubuya nje nawe kusenisoyini bani. Ngifika la ngaphandle. Akanyanyisa ngokufusala ekuseni. Shishi ngiyana le. Kusena gcwala namabhulu. Hey, yeka wena. Ibe moya bonye Imisebenzi lezi ayikhona usebenza kusini mnganami angawa Aksimina phela uyamfanisa Aksimina uyamfanisa no azala Lolu stafari kruka lasekase belitume ngoganga ehlala ngene phume ejele plus umphakathi bomsaba bekahamba ebusuku ntanga yenza izinto zobomnyama buye ngasasa sephethe imali yamanya oledila khebele mkhuzi walalela untanga futhi wasekhetha ukukhula wakhetha inkosi untanga wajula wasexolisa emndenini yonke ikasa beyonile but abakholwa ngekasa ukuthi stafari ushinjile even though bebembone yesontweni every Sunday bebengasibhaye sakhe iskelimo bethu seyingqondweni okay lafika usuku olubi kwakungabo 8 ebusuku uStafari nefamily bedle isidlo sasebusuku kwakhala inokho esicabheni Stafari asuku mavula makavula umnyango ogcwele isixuku siphethe induku nemvubu athe sathukile kumemeza usiso uhamba nesixuku Uyena impela lona uyena ongirebile wangibamba inkunzi What's up Friday, so spending Mali, Yoshi, cars, expensive high grades, payday. So best pete bonga bashaba fast, subsugo bonga, so best sponsor mata, payday. Yawushiya mntena mina mfethu. Kabi. Okay, Ngizwile ngawe nanda angazi ukuthi kubuhlungu kwenzakalani. yeah, uzwile ngabathini ngambe? Bathi awe nje ngiyava ngoba emasangeni nje. Sure. Yeah, right, mfethu nayi ihambayo lana ngifethiwa nje. Intona yami izolifika ikhaya, mfethu yenzani? Ala yakho sure. Zipha uyishovini ngale ntwana bathi ngibani store. Sure, intona yami. Ntwana yakho. Nazo. Ntwana yakho ke. Yeah. Oh hayi man isitade yakho man isibanga umfazi. Ngumfazi intona yami. Wanithatha isipithi yoba ngumfazi intona yami. Ndaba nginsizwa kepha iqiniso ngiyalimela yabo. Yeah.
Oh, insizwa. Sure mfethu ungikhombise ke insizwa. Ngasho insizwa ungikhombise insizwa kwami. Because manje hamba seyiwani. Sinto enzokhitha into namhlanje nawe vele ngisashayisana. Nanoma ungahlali ngashayisana ukuqhubisana kwama-competition phase khona emhlabeni. Nawe ungathesha ushaya ngendlela yakho ngizabambe yami nami. Ya buka-ke mfethu. Uyisusile mfethu imele ngithole. Isusile ngiyimele. Ya uyisusile futhi ozoyimela. Hayi izomela uma. Yazi mina ngiyala futhi ngicikanga mfethu. Sofa sana. Shadi ntwana. Sahlanganisa amakhanda bebengazi vele siyazi bheka kushintsha amaplani. Kanti ubani uNkulunkulu bafana, kanti ubani abasungula abamisi bestrati. Sahlanganisa amakhanda bebengazi vele siyazi manje kushintsha amaplani. Kanti ubani Hello? Ya, uya nokhuluma. Kwenzakalani? Oh, le supply la izolo. Oh. Manje buka. Athi ngizothumelela isotshala nje isotshala miliwane kodwa. Ya ngizothumela leso tshala miliwane lizo-deliver is-right. Ngicela nje ungiphe nje inamba yakho azoyifonela uma efika. Unginike nendawo igama lestrati. Yeah. Oh uyobungekho ubani ozoba responsible? Khona ozoba responsible. Alright. La ekhaya ibox nje lamba nga 15K. Alright. I3. Okay. Fair, sure, Kongo. Asiphakamisa ubulokisho umastenda westrat bafanda semakoti akathapas nophuma ama-flying fish flay so sweet babhebeza amanzi orange mbulala abantwana igama uJune 16 ngiphakamisa imoriye nomashe nama-26 plus PG sinosebenza 6 to 6 and if you piss me a pistol ngidonsa fast qhamuke ngephutha sale ngasebhasti trust imina umakhethi ikhanina nasibulala istrat bacathi sivikela icorona mabesibona sifake imaski kanti sithi sitha kuze masiqhamuka singaswazi Lokupayisiseka blind. Futhi nebhizinisi engiliphushayo. Kahle ngingathi ngiliphushayo. Ngizazofusha sasa khona enye out yami le bese ngitshelile mara ngikothi ngisebenzela credit kuzibhayisa lapho sengifuna Thwele ufuna mina. sho ngifuna sisebenze mfethu namadayimoni ngoba ngizodinga amasotsha mfethu akwazi ukuphila Ufuma isotsha nginalo. Ngifana la ngithapha noma ngiyathemba. Awuthi ngithinde noma. ya awupress Mfethu ma. Kambani Kambeni kaza. Abathi. hayi mfethu ukhuluma nespider Hayi ngicela. ngithetha kulinganele yakho kahle ngidinga amasotsha mfethu ezengisebenzile Usibe kanjani? sure mfethu shoot manje lana ngidila ngama-drugs mayakena hayi ama-drugs mfethu mana ama-diamond bayemophile ngama-diamond yakena mfethu uba nezitha ngapha nangapha mfethu sure manje ngisakhona usebenza kahle ngemali ya Uma yini uthi vele ufuna sikene la. Mama mfethu ukhulumela into yani uthi vele into eqondile siqeda namhlanje into esiqala nini sure mfethu nanoma yinini kahle into siqala kusasa cause maye kunomshida vele siwalanda kuye lama-diamond like vele soshaya into ephelayo siyakhulosa mfethu sure maye hamba yokiwani sisebenza kanjani
ngihlala khona. Ya, mithi uma ufike ngiyinkathi zakobani sokusasa. Sure, shuthi hamba yi-1. Ngizongithinta mfethu efonini bese siyaqhamuka. Thina sisobamba ngawo. Phathe kahle le machine yami manje into esosebenza ngayo. Ngidamayila-ke Angingaceki mfethu yabona. Ikuphi imbizo namhlanje? Yo! Ngilabafana besifethu. Hayi kuyahlangana. Ukuphi eduze nasekudini ndoda uhlangane phela utholakala la kambe. Yeah. Hayi kunezinto nje ngifuna ukunika zona ukuthi uzombise uyabona ngoba mina ngingatasa manje. Alright hayi. Oh 2 minutes. Uzongithola la endlini mfana. Alright. Hey. Lawa abafana lawo. Abafana bandinda laba. Una wona hambile kanjani? Na kanjani? Ndoda. Ngena ndoda, kwenzakalani? Ya ndoda athi sihlale la ngendaba nje ndoda ndoda ukrene. Fresh. Ndoda phela lana ngimatasa wena ndoda manje ngifuna ukuthathele na impahla nayo. Uyihambise wena ndoda liwakhuzwayo la. Ngoba liya ngabe ngisalwisa lelinye. Ndoda yabona nawe ndoda la diamond nami lawo. Lawa ngase ngincube nanoma ngangubani la ngisondela lana. Ndoda ziningi lezi zinto yabona lecwebe ndoda. Imali mayithi thathe so bamba so. Bamba so. Yakho le maye wena uyahamba uyayiprotect uhamba nalento ifaka le phakethini nali phakethini. Makuvela inkinga uyashaya. Yabuswa. Maya athi beke yafika mfethu ngoba nami vele ngiyacela. Yabo. Sithi ukuthi wenzani? Ufuna bathini abantu? Yazi ngisakwazi ukuphefumula. Asibhamu ngayenza kanjani nje? Ayangilimaza. Ngisho umoya. Usibam ngimthatha njengomngane, umngane ngimthatha njengosibam kanti usibam uyena sithatham. Usibam umbithuna nami. Usibam ngimthatha njengomngane, umngane ngimthatha njengosibam kanti usibam uyena sithatham. Usibam umbithuna nami. Yazi usibam bekumngane futhi siphila kahle naye. Ngithi sibam athi mngane, ngithi mngane kuye usibam. Ngoba usibam ubeyilova sithenga sonke Casanova Plaza futhi besishova sihlehla izizitha nekhopha. Yazi usibam ube uJehova ube ngiphephetha kule yilona. Kodwa usibam useyibhovu sengithunuka kule yilona. Noma bengikhala ngendlala ube nginika iqabule khona. Kana nawe insizwa yabi. Hayi manje. Yazi ukuzingani uyaphi. Ne, ngifuthe ibelt yakho la. Yeah, man. Ne. Uyile. Lelo afuni abantu abaningi lokwenza. Uyiseyini? Imoto yini ngofana yazi bekuthini imoto yini. Angibuka number 7. Awufaka khamba. Ulala ne. Ukuthini yini? Ejardini sivunywe ngisho abonjantini sidumile ngisho edansini. Yazi sibhamu mina nawe besinomqondo cisha fana. Sengophiya la ngoshintsha isikuthe ebusuku emabridgini. Ngiphilela ukungiphilela masijampa sibhamu ngivela. Msasa nje vele kusasa ku-on kazi yasipanda yini lento. Aphetha nokusinika spanda.
Mfethu yize lesha nisekhalayo mfethu yize lento ekhaya uwe qasana ngomakhelwane Relax abamakhelwane test talent le out ukuthi sibana mara mfethu ngiqasana ngomakhelwane yenza ngiqasana ngomakhelwane mfethu phela ngoba kunamaphoyisa la mangenze njani ngoba bengisatesta phela ngayelo into yenza ifaka lento esikhwameni bazothina abantu bheka abantu bakubhekile manje ngoba kusho ya mfethu ayibamba le amhlale kahle epokotweni mfethu lazo mfethu ungaqhini mfethu nami ngisafika igama ngabe ubuyele emuva yabo ngizokwazi ukusheshe ngibuye uzokubona liphi mangibuye kanjani na kanjani indaba maye yabona le mvula nayo siqala ukunakho ya ngizophinda ngibuye ukubona liphi ngekayihagi noma sengikhulile but still ungiphathisa okweqanda bontanga banokungihleka bathi ngiqanda likamama indaba understand understand uthando likamama umama kimi unjengehit uyena ofudumeza ikhaya yikhaya ngomama noma ngikhala ngibiza umama inyembezi zama sinakwela phansi makusakhona umama ngibonga uthando lakho mama bheka ngiyindoda namhlanje ngaphandle kwakho nobaba ngabe bengiyophelelaphi sukuma mama nobaba usuku lelu namhlanje ningikhulise ngaluthando loluthando lingangolwandle sengiyindoda manje mina ozovusa umuzika baba ngifune nibe proud ngami manje ngibona nibe nesmile cela ukuspend isikhathi nani sidanse sonke kube mnandi ngicela ukuya kwi-date nani ngispende yami kini imali lolu suku lami nabazali bami nasi ngiyakuthanda